bakwazi ukuthi basiyale or basibonise indlela ukuthi siqhubeka kanjani ukuze sikwazi ukuthi senze indlela e-right ngoba manje mina ekugcineni isandla sami ngifuna ukuthi ingane yethu ikhule kahle. Mayikhula kahle ikwazi ukuthi iyofunda njengoba nathi sifunda kodwa ingenzi ngendlela esenza ngayo ngoba thina angifuni ingane ibone lento esiyenzayo njengoba nje ingane manje sineminyaka ewu6 isiqalile isingenile esikoleni njengoba isifunda nje isifanele manje sizame nathi ukuthi mayibuye esikoleni ingane ikwazi ukuthola isinkwa akusafani nasekuqaleni isandla sami njengoba kade ngisatohoza lapha eThekwini manje ngiyahlanganisa ngala nangala kunzima so nami njengoba ngafaka kusiza la ngithi nayo uhulumeni lona akasimele naku manje ngithi wazi kahle ukuthi ngibuya khona ema-university isitifiketi sami sibambile ema-university ngokuthi ngiyakweleta anginayo imali ezoyikhokha ngizothatha leyo mali leyo ngoba manje uma akanamali bahola impesheni wazi kahle ngizothatha mina 58,000 ukuthi ngihambise lapho ngithola isitifiketi ngizothatha angizihleli sifundile nakho manje uthi ingane sifunde ziyephike zona. Okay kulungile mfethu Sanele yebo ngicela ukuthi mfethu wahlula ngothisha wena uzongitshela mina lokho mina ngihlula ngothisha ngiyawazi mina umbombo we-lecture mina ngiyawazi lecture room uthi njani yena kodwa angisimanje sifuna ukulungisa ko uyena wangifanga nje angihlali mina ekhaya nguneni mina ekhaya manje ngilandana nezingane ngoba manje ngiyangibambezela mina ngihamba ngolanda izingane esikoleni